Music Festival kuzoba kunyaka lokuqala ukuthi yenzeke kulo nyaka endaweni yaseParisfontein khona la eThekwini ngomhla ka-24 September. Lapho-ke nakanjani izobe kuyinyanga khona yamagugu. Ntomyami asale sisijadela uyichaza insizwa le ngoba nawe kanjalo uzobachaza ozakwenu bese siqhubeka nemibuzo. Oh, ubhuti lo umfowethu lo. Umfowethu ekhaya kwesinye isibongo-ke engabe ngisachaza. Amashobana lo ngiyazi amashobana umuntu ongumdlazi. Wangithile nami ngoba ngumntu. Igama usiphamandla kumama. Yebo, kodwa bamazi ngalo bamazi nekadolobheni umuntu wakhe. Yayi nasiza esibambisene nawe. Yeah. Asamanyana. Ngikho kumahle ngisajabulile. Hayi ngoba ngisebenza nje. Saba mfowethu. Ubhuti lo mdala konke. Ukuyena esibiza ne-prefect. Okay. Isiphethe. Bala bakhuluma. Abe kodwa sethu. Ngithemba lo wanqobo phansi enkandla sika. Ube ubhuti lo. Sibambisene naye kakhulu. Siyabona ngokwezinto endlini. Umlayezo, umpokansele phansi obukhulu besamancane lo kumhlaba. Abafowethu labesebenza ngakusani ngaphansi kwezindlu. Alright, sibonge kakhulu. Namhlanje ke senzokuhlukile kakhulu sihleli nensizwa eyisebenza namafowethu abakhona endimeni. Masikhuluma ngosani, masikhuluma ngomjolisi, sikhuluma ngoshenge, umzwileke lapha umuntu omnyama ebanga ujikijike ebanake lapha yami. Ngempela insizwa ke ezakhela igama kakhulu endimeni kaMaskandi. Ngiyafisa abafowethu sibheke la ukuthi nyangena endimeni. Mangena endimeni udumo nithatha kanjani? Nami vele mhlalile vele ekukhuleni kwenu. Kuthi ngelinye lamalanga ningabantu abayosebenza kanje udumo lolu yilandela kanjani abantu banamukela kanjani? Angiqale ngawe kwanini. Ekukhuleni kwethu thina esabantu nje vele abebe uthando kulo. Ngoba ngiyakhumbula ngisase primary sasifunda Samia sizoza noMaskandi ngoba beshiyana ngebala esikoleni lesilandelana ngamngana amabheki nase high school futhi safike futhi sahlabana ngawo Maskandi sawina kumakhathi ngithiwa amakhathi esikoleni sasafike egcineni kuyona wane competition nasekhaya nakhona futhi yakhumbula omunye owayejaji kwakubaba ukuthi wasele khansela lapho ngasekhaya emzweni. Nakhona futhi sahlabana sawina kwakuna o5,000 o3,000 sawina lapho then nasilo iqhubeka into umculo iqhubeka silizifike la. So ethelini ngangazi ukuthi ngoduma cha angidumile. Mhlawumbe ngisazoduma kodwa okwamanje cha angidumile. Ngisaziwa nje abafowethu la besebenza nabo nodade wethu laba abasesekayo embukulweni. Ingakho ubona mhlambe ngako TikTok ngako Facebook sivela lapho nalapho. Yabo kodwa into engiyithokozela ukuthi abantu uma sifikile endaweni mhlambe seThekwini noma seCape Town noma seFree State noma sikephi abantu bahlezi bekhulisa ukusamukela. Ngisho abanye besazela ku social media ku TikTok kwento zana phansi ngoba sihlezi sizama ukuthi kubantu sivele njengabantu abenza kahle nabantu abashada umsebenzi ngoba lokho esuke sikwenza uma sifika lapho ngikona esuke sithunyiwe ngoba into enziwa yimina nenziwa lento zana ubafo umjolisi kwamele ifane ngoba uma mina ngiphuma esandleni yena esemgqini kuthiwa abafana bakagwala bafika eCape Town benze into kanje. Ingakho sihlezi sizama ngawo indlela ukuthi la sifika khona zama nje ukuthi sifika khona mina naye siyinto eyodwa bese bonke abantu abanye abasuke beseduze kwethu nabasuke besibuka ngaso isikhathi leso bakwazi ukubona ukuthi lezi ayingane zombili siphuma ekhaya elilodwa zinemfundiso eyodwa ngaso sonke isikhathi. Sibonge kakhulu mfowethu. Wanaba wachaza kahle ngempela ke. Siyazi ukuthi yonke imisebenzi inengqinamba zakhona. Fana umsebenzi lo esikhuluma ngawo ngiyasebenza bafowethu. Yingakho ngimbuza ukuthi mhlambe akukho yini la enkozamsela khona ukuthi wonke yona into engangihlelele yona le. Mina nje ngongqulwana mhlambe ngangayihlelela ukuthi sengaze lethe nginamathele. Ithini ke? Umsebenzi mina ngasho ukuthi awawungqondo. Okay. Yebo ngayigida ingoma
ngidlala nebhola nami into engangikhonzileyo asengiyaphuma hayi ngalamba ngilento ibhola baba indlela hayi mangifika ngidlala umdlalo wokuqala hayi beqala ligama elithi unqula ngangalithandi ba isiqine sabo besilisa okuyisiqi hayi ngibona ukuthi abantu balokhu belithanda ligama bazoqanjana le ngomdla ngibuke le nto ukuthi iyangiphilela ake ngihloniphele manje bayiqhamuka ingoma vele ngoba seqhamuka igama lakho wenqulana insizweni esina sincane ngathi shampiyesi ingiphatha kabi kodwa mase ngathi ukuthi abantu bavele bemeneze behleko abona ukuthi ona le ngale ngihloniphe nabantu abasijabulayo kanjalo ogcina kukhuleka kanjalo ngisondelana nobani lokho ngathi njalo lapho musu uphapha khona ya so ngathi siyacela sisi imisebenzi ya sibonge kakhulu mnumzane mfethu siyabonga kakhulu sisazoqhubeka nje kanjani sibheke ukuthi yiziphi ezinye izinto mhlambe niyayibhekene nazo uma kusetshenzwa Ntomnyama insizwe sencane kakhulu uhambile wona hlala eGoli nakanjani mawufika eGoli vele mawuqala ukwenza izinto njengomfana nawe semncane into vele lefikelayo ukuthi hayi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuba igidangoma ngigidela abafowethu noma into oyitholayo njengohambo lwakho lempilo ngokuhlangana nabafowethu mhlawumbe eyi kasazi nje mina omama ngachazwa kanje kasazi angayiboni yonke ngangithi ngisheshe ngife kahle manje lapho-ke mama cha nangaphandle kwalokho ngendawo nje engikhulele kuyona ingoma lesabantu abayithanda kakhulu nana umfowethu okhulele nakhona ekhaya la ngikhulele khona bengithi nje mhlawumbe ngumuntu oyovele mhlawumbe asale khona endaweni zenkundla lapho ngoba la ngikhulele khona mina-ke kunabafana bengoma kodwa manje abayiziphi abaningi kanje ingoma bengiyithanda kakhulu mina kwanda bayisikole bengayingeni lezi noma ifika esikoleni nje ithi ihlale lapha emuva umise ebhizi bese iy'sholo nje kancane uyabona lapho bengivele ngibone kahlahla ngumisi ngimosela isikhathi lapha-ke thina lasikolele khona mama enyukhasela kunento ebekwayo lapha njalo ngama-Friday indawo nendawo ihlukene kunento ebekwayo kuthiwa umshini la ivalelana khona kube nethemba noma kube sendini enkulu ethemba ya bese ikhiphana ngikwazi nakhona bayazi namhlanje bayazi ngoba bezongibuka ngebengibona bayazi basakhombisana kamnandi leyo mfana leyo namhlanje basakwazi lokho ngize ngahamba ngayibholi eGoli besisey'koleni still nelecture bengibona ngathi ngimoshela isikhathi bekuyizikhabe kahlahla bengimoshela isikhathi konke nje bengivele ngibona yabona-ke manje right uyempila-ke manje iphupho lakho sizwa kanjani sefana ukuthi iphupho lakho selifezekile mfethu buka abangishuze mabuka umuntu omnyama wafowethu umuntu omnyama usazoba umuntu omnyama ngoba ngaba umuntu omnyama abantu bangu angi-ethi ngamabo ikhokhi ngavele ngayithatha ngayilokwaphika itafula kanje ngase ngathi emnyama bafana bamnyama emnyama bafana bamnyama umuntu ufanane khokhi selungisize baba emnyama bafana bamnyama angizange mama ngizange ngithi thatha amakhamera ngithi ngizwe kanje uthi ngizonje ngithi ngumuntu omnyama nje ophila nje hayi uzotshela mfethu sazinsizwa thina Xhumane le nto. hayi bafethu kusazoba mnandi kakhulu nakanjani sithi #maskandi Friday ngikhumbuza ukuthi singalive uyakwazi ukusibuka ku-YouTube TikTok Facebook Igezani Media Production sithi TV yamabhinqa uLesihlanu nakanjani inkulu indaba ngempela ngempela activation le njengomcimbi omkhulu kakhulu ngomhla ka-24 September masithi Zwide Music Festival ebophela iy'nkakha kuphela nakanjani ebophela ngendlela eyisimanga uzozwa abafethu basazongena la bechaza ukuthi obani abanye abaculi abazobe yingxenye yalo mcimbi mnotho mfethu ngiyafisa ukuthi ugijime nje